Shopa. Shoba uhamba kanjani? Great, kuwe. Aqondile yazi umzobe ngisadinga usizo lakho la mfowethu. Kwenzakalani? No, buka phela bafo ngidinga ukuthi ungiboleke ukhiwa wasendlini yakho. Khona umuntu engihamba naye. Ha, mfukini malambani. Cabanga ukuthi ulalileke. Esho. Yazini. Ngilapha egasini yabo ngasemseleni la. Emseleni wamanzi Oza lapha ethi uzothatha ukhiwi uhambe endlini indli on. Oh, hayi okay uzobona ngami-ke bafo ucela ungilinda lapho showcase. Khululeka. Shesha baba. Manje khona nokuhlangana naye. Mina ngithi akwazi kuphela yazi. Hayi relax asindoleni kumjida sithathe ukhiwi. Akude. Ungilandele. Ngasho ngatheleka bafo. Oh, na okay, let's zofica la. Ngisalokhu mina. Sakade iqomo. Noma yini boza yami uyazi ukuthi angaze ngakuphoxa wena. Awubambeke la usale usuthibilanga. Shapo skoko? Correct bafo. Yini? Eish, angikholwa wena into yenzakala? Yini okubuza? Nomjida lo angiqondi ukuthi unginikeza ukhiwe njani ngathi. Awufuni ukuvula. Ngeke mangalunga singaphoqi. Ukuthini manje? Hayi ngeke hlale ngavuleki la kuzovuleka nje ukuthi mhlambe yimi engingakwazi ukuvula. Ubra wami bengeke nginikeze ukhiye ungavuli la. Konini kodwa uzama? Uyabona ukuthi akuvuleki? Ayish. Lokhu ngicabanga ukuthi usafuna ukuthi ke sethi ukuphumula kancane ke sethi ukulinda. Hawu angaso ngesikhathi sokuphumula. Uyaqala ukumfanele? Oh, hayi angimfonele. No, ukuthi uthini? 1 2 umuntu wasemzini. Ama-minute anginawo. Ngiyakubona kwenyama. Oh, hawu. Nawo kanti. Unawo kanti hawu. Ngizongisa nje ukuthi okay lapha. Umuntu wasemzini. Oh, nayi namba yakhe. Yeah. Hawu. Ngeke ngazi namba ababa. Hayi mangalunga singaphoqi mhlambe khona into evisual. Hayi man. Kanjani kodwa? Hawu angazi mina. Cha ngeke izikwazi ukwenzeka leyo nto leyo. Uyabona nje leli suku lanamhlanje belihlelele nje thina sahlelela ngalendlela elihleleke ngayo. Mina la angiqondi ukuthi kwenzakalani. Ngabe uyangilinda kodwa mama ngihambe ngiyolanda lokhi. Ngizokthembisa ngizobuya manje. U5 minutes ngekuphela. Kathi uhamba nami ngizomba wakho ubabuya manje ekhaya uzongifica nginasekho. Wona ngifica ngikhona. Hayi ngiyahamba ke mina ndodana. Sekubuya kulunga ngelinye ilanga. Hayi mana kancane futhi. Uphela ngihamba usazolunga nje naye nanefoni yakho futhi. Hawu. Mashinyane kanje? Yawazi umshini okuthunga wena. Ngiyabona kade awukwazi umshini okuthunga wena. Uqambelana manje ngoba ukhiwe lapha kini. Athe njalo bafo ukugcwala wena. Yenzelani into yenza ubaba? Ukuthi usuke unginikeza isikhiye ngingasona. Yazi ngabe uyangibonga. Ukubonga ukuthini? Iyakutshela into yangalelana ukuthi iyadla. Iyadla. Awukudlo kwanoma ubani wonke umuntu uyadla. Eyilalela wena. Uyazi ukuthi ngikhuluma ngani. Hayi bafo ufuna ukuthini kahle? Ngiyakutshela. Nekonyana uma uyisiza iphindele ubisi iyayitshela ukuthi uyayimoshela kade uyayisiza ngoba lizoyibulala. Uqamba amanga nabafo wena. Hayi no yazi nithini ngoba yonke lento le ayisebenzanga. Cela unginikeza mfowethu imali yami.
Ngikunika imali yakho kanjani? Uyazi wena abuya ngibonga wena. Ngiyakubona ukuthi uvalekile impumputhi. Awuvulela amehlo akho. Yazi uzolimala wena. Awazi amantombazane wena. Hamba uthatha nje. Ubuza sokutshela thina. Ngeke ngikwazi ukukhuluma phambi kwawo lengane le. Ngoba benizongizonda nayo nobabili. Qaphela. Qaphela. Ngeke uyithole futhi le mali le. Awufethu imali Lalela wena mina ngabe unginikeza 20,000 ukuthi ngikusizile. awunto angakaze sengithole lutho endlini angaze ndoda. Usakhalelani wena? Usakhalela ukuthi yazi lo mjida lo. Wena phara wena ngizokudelete wena. Ngiyakubona ukuthi awuzwa.